Noma isimo simanzonzo, thokozela indaba eshisayo. Noma isimo simanzonzo. Bafethu, abantu bathukile la, babona ngathi iyogisiphu ngifuna ukuyiphanisha ngenduku. Cha bafethu, hhayi, iyogisiphu akusuye umuntu engamshaya ibliss. Mina ngicabanga ukuthi isijezo sayo ukuthi manje bengihalela ukuyiyosula nje ngamazipho nje, ngamazipho nje. Phela thina besinokushiwa ney'ngane odadewethu lapho sisakhula, ingane incinzwa ngaphansi kwey'nyawo, incinze nje. Mina uma yogasha vele kuyiyosule nje ngamazipho la emadlebeni. Wena swede mfana mqabashi, ungangijwayeli kakwetini, ngoba laphana usudabukisa lapha, usushalaza lani, ushalaza into ayikho. Kwaze kwafika elinye igidangoma lakho seliza kimi selithi lona liqhela ukuthi ngingalifaki empini zethu. Mfana kithi, dlalela kude nawe mfana, ngasintanga yakho. Ungilwisa njani ngoba nami ngenza lokho ingenamandla ami, ngenza lokho engifinyelela kukho, ngenza lokho edali. Ungilwisa njani ngoba nami ngenza lokho lingenamandla ami, ngenza lokho engifinyelela kukho, ngenza lokho edali. Ungilwisa njani ngoba nami ngenza lokho engifinyelela kukho, ngenza lokho lingenamandla ami, ngenza lokho edali. Ungilwisa njani ngoba nami ngenza lokho.